Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMukupastor Nginjini Ufliki. Sicela ukuthi inamba isenze kuphela ngo-9 ekseni kuya ku-5 ntambama. Siyacela ukuthi unga-like, unga-subscribe, ungaba i-member, unganikela kwi-channel, usebenzisa le-account number kule video ukunikela, kanti futhi unganikela noma bengayiphi indlela ongakwazi ukunikela ngayo. It can be any other method engakusebenzela wena ukunikela. Siyacela ukuthi inamba isenze kuphela uma ungumlandeli le channel. Ngiyacela ungayena ungayisebenzisa futhi manguthi ade usibukela iphupho by chance, by mistake wavela le channel, wasubona i-video wathatha inamba. Most of people benza njalo and they are not members of the channel, they are not subscribers of this channel, they are nothing but thatha inamba bengifonela. I don't like that, yabo. So now manguthi ungomunye angithandi le nto leyo, yabo. Inamba isebenziswe abantu abalandela le channel kuphela. That is why sizoyishintsha inamba itholakala kuphela ama members in the near future. Namhlanje sibheka la iphupho elomunye futhi umfowethu obebuza la ngokuphupha edubula uphuphe bemnikeza isibhamu iphoyisa elimnikeza isibhamu edubule. Lo muntu okade emnikeza isibhamu uThasdubule umuntu owayefe nge-society esidubulile vele. So he dreamt of this person, the person who committed suicide long time ago, noma ke years back, wa committed suicide ngesibhamu. So now siyamphupha engathi soyiphoyisa lo muntu umnikeza isibhamu ukuthi akayidubule, yabona. So kuwuphawu lubi uphupha isibhamu nokusidubula ngaso. Sesingakusho la ukuthi number 1 uphupha la isibhamu kungaba uphawu lubi uma usidubula wena. Lokhu kusho ukuthi kunelumbo elibi abakunamukela ngala bathakathi lokuthi mhlawumbe wena uzibulala ngokusidubula. uJobe 30 verse 23 ngokuba ke ngiyazi ukuthi ke ungiyise kufeni nasendlini yababuthana kwabaphilayo bonke. Kanti number 2 uma uphupha futhi isibhamu kuwuphawu lubi uma usidubula olungabenjela ukuthi wena bakulumba ngomuntu owazibulala ngokuyidubula ngoba nawe bafuna ukuthi mhlawumbe usibulale ngaso isibhamu, yabona. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha isibhamu singathi thina kuwuphawu lubi uma uyidubula ngoba lokho ngasho mhlawumbe kumele usukume uthole ukwelashwa noma uthole ukulahlwa ilumbo lokuzibulala elibhekiswe kuwe izitha zakho ezifuna ukuthi uzibulale ngaso isibhamu. Amahubo 42 verse 5 yini ukuba udangale emphefumulo wami uyaluze phakathi kwami na methemba uNkulunkulu ngoba ke ngiseza kumdumisa ngokusindisa kobuso bakhe. No, let's translate uNkulunkulu ke will intervene in this case manguthi nawe umuntu esewenzele leli lumbo lokuthi ungayibulala ngesibhamu. 4 singabe sithi noma uphupha isibhamu kuwuphawu lubi uma uyidubula ngoba lokhu kusho ukuthi ke kungenzeka wena mhlawumbe nokuyishaya nje ngenxa yesimo mhlawumbe sibi noma esinzima osenzile noma esibhele nawo sithi lento ingafika umuntu oyishayayo, uyabona ukuthi eshaze maybe I failed to do this noma lento leyenzeke ngenxa yami. Then ube kade uyibona leli khomba lokuthi wena uyayishaya wena ngalento oyenzile noma yenzakalile empilweni, yabona, engasi right, yabo. So Isaka 11 verse 17 umuntu onesihawu wenzela okuhle umphefumulo wakhe kepha ononya uhlupha inyama yakhe. 5 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha isibhamu kuba uphawu lubi uma uzibulala. Okungasho ukuthi kungenzeka wena uyakucabanga vele ukuyibulala, kungenzeka vele ukhona lo mcabango wokuzibulala ohle ukufikela, yabona, noma kabathakathi bafuna wena ufikele lo umcabango loyo okuyibulala ugcina uzibulele futhi ngoba isikhathi. Umshumayeli 7 verse 17 ungabi mubi ngokudluleleyo, ungabi isula, uyakufelani kungakabi isikhathi na, yabona. Azivale ukuthi number 6 nje singathi noma uphupha isibhamu kuwuphawu lubi uma usidubula olusho ukuthi olungaphindile ukhombe ukuthi wena ubangwa nezibi
noma ungahlubangwa nezibi ngenxa yelumbo lesifo sohlangothi, noma abantu bafuna abathakathi mhlawumbe bafuna ukuthi wena ubangwe lezibi, ngaba mhlawumbe ngenxa yesifo sohlangothi ekufanele sikubambe, noma ke ngabe kulo community society ke ufuna ukuthi kwenzeke kodwa nje uPaul-ke uma ulokhuza la, kodwa i-community kukhona lokugula abafuna lokuthi bakubambe sale bafuna i-community society wena ngokusitubula, noma kunento ewukushaywa ngelumbo elingahle likulimaze emzimbeni wena eliyoze mhlawumbe ngenxa yakho kuyoba into ozoyenza kanti lizokushayisa nge-stroke yabo mhlawumbe njalo njalo. Kodwa kubi ukuthi uphuphe uzidubula wena, yabona kungenzeka uzosifaka enkingeni futhi. Siyabonga kakhulu-ke besibheka la kafushane, kodwa uma ukhona okwazi wena okungachaza leli phupho leli sikudi, siyabonga ungabachazela futhi abanye ukade no u-ede kuloko sesikushilo. Be blessed.